You know mama, ukushwa into eyodwa akufanele silwe nayo kulonyaka. Once sakhipha yona, you are going forward. Yangizwa na? Sakhipha lo muntu ombelethela emhlanje, you are going forward. Wena mama lokho wabelethe sisilwane, lesibona ufuna sishaye manje siphume ngoba ziningi izinto ofana ngabe uzamukelile and kwawena unezifise ezinkulu. Kodwa lesilwane osibelethile siyazidla into zakho. And unemsindo emhlanje ngokondlela unepain oyizwayo. La ngokondlela kube ngazathi uthwele something. Am I lying? Angizwa ukuthi yebo ukuthi nginamanga noma uthi yebo ukuthi uyazi into ekhuluma. Seyangihlupha ingane engibeletha njalo. Awuphinda mama. Iyangihlupha ingane engisidayo enhlezi ngibeletha ubusuku. Can somebody clap hands for Jesus? Oh Jesus. Umthakathi cannot let you come here. Bese cabanga ukuthi umuntu wakhe uzo survive. Once usathana wakudedela wafika la wakwazi ukuthi it's a no go zone area. So I'm going to pray for you. Ngiyazi ukuthi izangoma bengeze zikusize nezinyanga bengeze zikusize. But ufika kwinyanga enkulu ekhona inyanga enkulu lekho la oh receive your deliverance. Ushaya la azi